Welcome KZN and beyond. My name is Angel and you are watching the Next Billionaire Business Show. On studio today, I have one of our winners from last year and he's going to tell us more about his business. Bunsigelelo, how are you? Ngiyaphila Nkosazana kunjani kuwe? Ngiyaphila. How are you feeling today? Hey, I'm really nervous but ngizoba right. You know mangaba ukulomsebenzi kwesinye isikhathi uba kulezo sihlalo namhlanje sengingapha yabo nje iloko but I feel good. I'm okay. Let me try and make you less nervous. Okay. I have a quick icebreaker question for you. Okay. So if you had to travel back in time, all right. Where would you go? Akukufikayo njengamanje. Is it? Yeah. If I was in your position, I would want to go back to the day that I won the award. Oh. Because I'm sure that was an experience. Okay. How did that feel? Ngazizwa ngikahle kakhulu kuze kube imanje angakholwa yokuthi ngiyumnqobi ngawina iaward okubaleke kakhulu. It was my very first award sengike ngayiwina in my journey in my career. So ngazizwa ngiba honored kakhulu ngendlela esimangaliso namanje ngisathi mangaba ngiyibuka ngithi wow, you know pretty, hey? It's very pretty also. Very much, yeah. So mangabe uthola i-credits ngazo sonke isikhathi ebantwini bathi Mr. Capuna, you are good at what you are doing, this and that yabo. So uma ngaba nawe usu receive such award ila khona ozibona khona ukuthi no man lento abayishoyo abantu baqinisele ngempela ngalokho. So ngisazizwa nje ngikahle kakhulu ke lesimangaliso. And you won the category Fine Arts. Yes. So tell me, what kind of inspired you to get into that field? Ngingathini ngingasho ukuthi ijini yami yonkana nje i-arts. Mina ngi-artist sidalo ngizalwe ngi-artist nje isesikoleni. Ngiyakhumbula ngelilanga umem wami owayesifundisa i-life orientation uma ngaba sibuzwa ngama careers kuthiwa yes sibanibani wena ufisa ukuba yini mangabe usumdala. Mina ngangibe inhlekise eklasini na ifika itheni yami yes Ntsikelelo wena ufuna ukuba yini ngiphamisana ngisukume ngithi mina ngifuna ukuba umsakazi. Hleke eklasini so yeah ufuna umsakazi ufuna ukukhuluma yedwa because abafundi babengayi understand lento but mina yayishisa ngaphakathi kumina. So ngingasho ukuthi angizange ngiye esikoleni kuyifundela into nje arts but it's something engizalwe nayo, it's something esukile ngaphakathi kumina. Ikakhulukazi ke le enganginominatwe kuyona ye-modeling engiyenzayo ebizwa nge-Queen and King of Ugu. Ubuntu nje ukuziphatha kahle kukumina, ukuzithanda kukumina. Yeah, ngingasho nje kanjalo ukuthi it's something engikwazi ukuthi ngempela ngizalwe nayo. It's not something mhlawumbe engithe ngahamba ngaze ngaya kuyifundela noma ngastudisha anywhere. I love that you mentioned exactly what your business venture is. Art is such a broad name. It's such a broad category. I wanted you to kind of expand more on who you are in the art industry and the type of business that you're in. Mina ngocapuna kusala yazi umuntu mangabe memeza ethi Ntsikelelo sekuyake kube nalokho ngingathuki kodwa want wathi ecapuna because sengize ngabrandeka ezocapuna. Organization yami le ibizwa ngecapuna kusala experience which is a media company eyenza ama events. We host a Queen and King of Ugu eyenza annual isiyenzekela amahlandla amabili. So ihlandla lesibili yenzeke after esengwine this award and ngibone kakhulu igrowth kuyona yokuthi ukuwina this award kube nomehluko omkhulu kakhulu. So basically nje iCapuna Kusala it's a media company. Ngimentorisha ama artists ama youngsters laba abasuke bese bancane ngaba bayacula benza inkondlo public speaking. So idila kakhulu naleyo nto bese kuzoba ukuthi ngiorganize mina imicimbi because uma ngaba ukuthi ngiyaba mentorisha lama artists lawa wami bese kuba khona mina imicimbi eyenzakalayo lapha eSouth Coast ngiyakwazi ukuthi ngibatholele ama-gig. Kodwa ngaba sengiba nalokho yokuthi kuba khona izingqinamba ezinkulu yokuthi bathola i-platform kwamanye ama-events. Why le Capuna Kusala enalama artists lawo ewamenenjayo ingakwazi ukuzicreatela yona imicimbi yayo iphinde futhi ibhukhe wona lama artists ekwabhukheni wayo iphinde futhi waholele lama artists yabo ukuthi imali lapho siyakwazi ukuthi rotate la kunokuthi iphumele iye ngaphandle.
ngaphandle. So basically Caphuna Kusale experience ileyo nje ngiqambele inkampani le after igama lami ucaphuna okuyisithakazelo sami sakantobela yebo, so ngazi ukuthi iyo icaphuna Kusale ekuyiyona media company. So you seem like a man that wants to promote growth amongst the young people. Yeah. What could you say to a young person that wants to be KZN's next top model? Isiqubulo sethu kwi-Queen and King of Oku sithi act now to shine. Kuyake kuthiwa uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni. Empilweni nje ekubalekile ukuqala. Iyona into ebalekile yokuthi ukuze uachieve lento ofuna ukuyi-achieve. Iqala ukuthi ngempela uqala kanjani, kodwa kubalekile ukuthi ngempela uqala. Kune research engayenza enjele yokuthi entweni lo icabangayo kunabantu aba 1000 abayicabangayo le business idea le onayo wena, kunabantu aba 1000 abayicabanga le idea yakho. So mangaba wena unga-act njengamanje yokuthi uyenze, cabanga laba abantu abangakwazi ukuthi ngempela bayenze. So whatever lesemqondweni wakho wena just make sure yokuthi uyenza ngalezo sikhathi leso uNkulunkulu ukhona uzokwazi ukuthi endleleni yakho njengoba kuphele idea akumani ifike nje idea out of nowhere, izinyanya zakho zikhona. Lento le usuke wena unayo njengomuntu omusha awumani nje wayithatha anyway, but kusuke kuyinyanya zakho, kusuke uNkulunkulu wakho ekuyicebo lakhe lokuthi lento la ayilethile kuwena na kanjani kumele uyenze. Ngihlale ngibakhuthaza abantu abasha ukuthi uma ngaba ngokwazi South Africa siba seminyaka ukuthiwa kuphelela ku-35 years ukuba umuntu omusha. Ngihlale ngibakhumbuzisa ukuthi awukhumbule mangabe usufika ku-35 years la khona amandla esephela, uzothi wena wenzeni kule jini yakho kuyona yonke leminyaka le, because once wafika ku-35 years ila khona amandla esethanda ukuthi anciphe kuwena. So kuyona yonke leminyaka yakho uphile kanjani wena, uachieveni, uexcele nini na. So ingakho ngithi umuntu omusha ngiyamkhuthaza ngokuthi act now to shine. Oh, I love that. I have one last question for you. Yeah. A drum roll question. Okay. Are you or do you believe that you're the next billionaire? Igama lami ngizolilandela okwamanje ngisawucaphuna Kusale ngokwegama kodwa maduze le yebo, I'm the next billionaire, not nje South Coast yodwana kodwa nje umhlaba owonkana. Yebo, indeed I'm the next billionaire. KZN and beyond. So guys, you've heard it from Upuntsigelelo. He believes in passion that turns into growth, that turns into success. So I will catch you guys after the break.